angithi ngikwenzele ikhofi kodwa uzange uzuliphuze. Ubungaliphuza ke nje wenzele ukukhombisa ubuntu. Uya ngaphandle. Yebo. Awukwazi ukuhamba. Ngobani? Njengoba ngikutshela ngoba awuphilile. Hayi ngahle mina. Ayikho into ethene eyenzeke kimi. Kodwa uyithola ngemvume yami. Nami ngiyakubona ukuthi ufuna ukuphuma uye emithingini. Kodwa ke ukwazi ukuhamba ngoba uyithola ngemvumo yami. Lila. Yindaba. Kanti kumele imithetho ifane kithi sonke. Kulungile. Hamba kodwa uyinakekele. Kulungile. Nawe ungahamba. Kodwa nawe uzinakekele. Ngizokuhambisa. Kumele ngiyohlangana noPhutsha. Futhi akakho umuntu la ekhaya owazi lutho. Okusho ukuthi akakho ozombuza. Futhi kunzima nje ukwamukela iqiniso lingaka ngomnyeni womunye umuntu. Kunzima ngempela. Baba. Yebo. Udadewethu uthokozela ikhofi lapha, nathi asiliphuze la. Baba. Ingabe khona ukukhathazayo? Revatiso lami lakwesokuncelela yafifiyela. Ngiyasaba. Ngizothini makugona into embe yenzakalayo? Baba, uLila ubuye phephile ekhaya. Okubi sekusemva kwethu manje. Asikho isidingo sokukhathazeka, phuza nali ikhofi lakho. Lila noPhutsha. Angimxoleli nje umuntu oma endleleni yami. Noma ngabe kwenzakalani namhlanje akusekho ukubuyela emuva. Nobabili nizoba nosuku lomlamla juqu namhlanje. Mana ungawavula amehlo mana. Ya, sesifikile. Sulungile. 1 2 3. Halala. Vikrant. Ongilethe phi kanti la? Ikhona la esohlangana khona noLila? Uqonda ukuthini? Le ndawo le ibaluleke kabi kumina. Empeleni Usho ukuthi ngiqonda ukuthi ngizocela uLila uxolo sila emzini wethu. uLila ofonayo. Iphendule. Ukuthethelelwa endlini yami efanele. Sawubona wePhutsha, sengifikile mina lana manje kukhona ibhilidi elakhiwayo lana. Angazi ukuthi ngiyephi mina. Ufike endaweni okuyiyona. Iza phezulu. Kulungile, ngisendleleni enyukayo. Ngempela uPhutsha ungibizele kuphi la? Vikrant. Yazi ayinhle le location. Akunjalo. Buka ke. Lana kuzoba khona amagumbi amakhulu okulala. Kanti futhi lena ke indawo yethu enkulu ezoba neTV izobe ilapha. Nekitchen izobe likhona kanti futhi kuzobe kukhona namawindi amakhulu amaFrench akuma bedroom ethu. Awubuke le ndawo le. Uzokwazi ukuhlala phansi uphuze ikhofi kuyona. Vikrant. Isayithenga ngempela lendlu? Yebo. Uyayithanda ngithi? Ngiyayithanda kakhulu. Kodwa ibiza malini? Uqeda ukulahlekelwa umsebenzi. Uzokhona ukubhekana naye. Ungakhathazeki ngakho konke lokho. Ngizokunakekela mina. Futhi wena uzobe ungekho wedwa la. Kuzobe khona abantu abaningi. Manje ngitsheleke, mase sibathathu lo muzi wakudala uzobe usakwanela. Vikrant. Usungenzele kuningi mina njengomngakho nengane yethu. Kodwa ake ngikuvumela uthwala lomthwalo wedwa. Qonde ukuthi uma ingane yethu sikhulile nami ngizofuna umsebenzi. Hey. Ngeke kwenzeke lokho. Woza la. Hlala phansi. Hlala kancane. Hlala phansi. Phutha, uma ngabe sesinomntwana, uyohlala lapha phansi njengendlovukazi, uyobunika abantu umyalelo. Kulungile. Ngizokunakekela. Wenzani manje? Ngikuthanda kwangempela.
futhi ngizoyifeza ifiso zethu. Thulubuke nje. Vikrant. Ngiyajabula kakhulu yazi ukuthi ungikhombisa uthando ngalendlela ongikhombisa ngayo. Ngazi ukuthi konke nje lokho kuyiphupho kimi. Kodwa ngolila wenkosi no AJ babambeke ekutheni nje bengawenza amaphutha emshadweni wabo. Vikrant, manje uAJ engazi ngakho konke lokho uzommangala ngempela ngayo yonke lento. Lalela Vikrant. Umulile efika namhlanje cela uxolo kuye. Sokhuleka mase sazi ukuthi senixolelene nathelelana amanzi. Awungitshele ke. Uma kukuthi usakucasukela akafuna ukukhuluma nawe. Sizohlala kanjani thina sijabule? Cela uxolo kuye ngiyacela. Sithandwa sami. Umsulwa. Awungitsheleke. Ulili uyaphila ngithi. Ukuze ngikwazi ukucela intethelelo. Yini? Usanda? Vikrant. Ombopheni. Hambanike. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.